Sanibona lapho babukele emakhaya, igama uNjabulo King. Namhlanje sivakashelwe usisi uNolwazi. Usivakashele usisi bese sibhalelile. So sesihambile samthola sisi besicela ukuthi ubingelela ababukeli bethu ebese uyabatshena ukuthi usibizilini indaba usibhalele. Lipho usizo lidingayo. Hayi ngeke futhi Action. Sanibona babukeli emakhaya, igama uNjabulo King. Namhlanje sivakashelwe usisi ubese sibhalelile wasichazela isitori sakhe. Sengifuna ukuthi-ke achazele nani noba niyazi nani ukuthi ngaso sonke isikhathi sindawonye. My sister, unolwazi igama, right? yebo Nolwazi. Yebo, ngiyacela ukuthi nje ungabi namahloni uchazele abantu ukuthi usibizeleni kwenzakalani. Sanibonani babukela emakhaya. Igama lami uNolwazi njengoba ubhuti eseshilo. Nginenkinga la yokuthi ngithandane nobhuti laba bokufika. So ngiyasaba njengamanje ukuthi ubhuti uyahamba ubuyela back la bebehlala khona ngenxa yento eyenzakalayo la endaweni lesikuyo. So inkinga ngikhulelwe ingane yakhe and ngithole nokuthi ubhuti lo usheshisile wayokwenza into engayazi mina, wangishadisa ngenkani ngingazi. Wake wayikhuluma before but kwayinto ephelela emoyeni, wangangitshela ukuthi kwenzakalani. Ngithe sengezwa sesishadile and ubhuti uyagoloza uthi ngikakwazi ukuhamba ngoba isenemi yakhe isiyafana neyami. Oh, kahle ubhuti lo owangaphandle. Yebo. Uyini? OwaseMalawi. Oh. Nine isikhathi singakanani ndawonye? Sino 3 years sijolo. Benithandana nje ku-right inkinga? Sithandana nje kungekho lutho. Inkinga sekuyileyo ukuthi bayahamba babuyela emuva. Angazi ukuthi ngizokwenza njani because ngikhulelwe manje. Ngikhulelwe ingane yakhe and kuningi okwenzakalayo. Kuningi. Angazi ngichaza ngithini. Imaki. Okay, ukhulelwe ingane yakhe. Congratulations ukuqala ngokuthi nje ukhulelwe. Ngiyabonga. Ya, okwesibili ngizokhuluma indaba ukuthi ukushadisile ngenkani. Yebo ungishadisile ngingazi. Wayekhuluma into ngangayinaka mina. Yena wathi ufuna ukushada nami. Nganqaba mina because bengakabi correct. Bengayitshela ukuthi i-relationship yethu singahambi zifike la ekutheni ishada futhi nginanokuthi vele akusiyo wala. Kwaze wafika esigabeni sokuthi ngiyakhulelwa ke. Kanti yena usehambile wayokwenza lento ayenzile. Mangaza ukuthi wenze kanjani. Kahle nje like sekukhona amaphepha nje wena usume sesibaba manje futhi. Mrs Mdumbe. Mdumbe? Yebo. Manje wena into obufisa ukuthi sikusize ngayo like yini, ukuthi silungisa indaba ukuthi ukushadiseleni lo muntu lo? Nanokuthi uyagoloza uthi ngeke azahambe. Yena akahambi. Mina ngiyasaba what if mina ngizongena enkingeni ngoba uzobe ehleli nami endlini. Oh, nihlala ndawonye vele? Yebo sihlala ndawonye. Imali ukuhlala kwakhe la yena amaphepha khona mucabanga? Anginayo sure yokuthi unawo amaphepha angazi. Akulula kodwa makuwukuthi useze wagijima wayokwenza izinto ezinje engakwazisanga ngisho ukwazisa wena. Futhi bevele kukhona ukuganga afuna ukwenza. Yebo. Okay. Kube nzima ukuthola lo muntu wakho? Yeah. Manje ke angifuni ukuthi lolu daba lakho ngilibona ngathi akulona udaba oludinga into eziningi, ukuthi nje simbize abe khona bese sithola isisombululo salento le. Okay. Ukhona mhlamba ubusubazisile kini ukuthi usushadile ungazi nawe? Ngibatshelile ekhaya, ngabatshela nani indaba yesisi. Bathini melana nokushada? Ngasibona isisi bathini melana nokushada? Abayizwisisi kahle ke ekhaya leyo ukuthi ngishadile. And vele bebengamthandi isisi. Mina ngahlala naye ngenkani. Namanje samthanda? Yebo ngiyamthanda yena ukumthanda.
kodwa futhi ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe naye, ngeke ngakubo, ngiyasaba nami ukuthi bazofike bangenzeni lapho la eya khona njengoba nathi bexoshwa la. Hey, sekwayikhuluma nje indaba yokuthi ufuna ukuhamba nawe? Uyafuna ukuhamba nami, ngithe mina ngihambe naye, wathi-ke if ukuthi angifuni ukuhamba naye uzohlala la. Ngeke ahambe ashiye ingane yakhe, usho njalo. Kodwa yena ukhombisa ukuba ubaba okhona upresent nje umuthi njengoba nje usakanje. Manje inkinga nami ngiyasaba-ke, angifuni ukuthi ahlale, ngcono ahambe. If kuwukuthi umoya-ke uyaphinda uyaphola ebantwini-ke sengaphinda abuye. Alright, hayi mfowethu ngiyomlanda. Okay. Sinqanda mathe sakho lesi uyasithanda. Yebo, ngiyasithanda. Hamba kahle futhi. Ngiyaphila bhuti. Shosho, ugama lami uJohn Dumbe. Make bafu. Ncethe mfethu. Ngisajabulela ukukubona nje mfethu. Unjabulo lo mfethu. uKing lo. Sikubizile la iVumani Films le mfethu, sidila ngokuthi sisiza abantu abaneyinkinga. Kahle kahle sidila nezinto eziningi nje mfethu. Okay. So ubhuti yena uthe ubani? uJohn Dumbe waseMalawi. John Dumbe waseMalawi. Mfowethu lana sibizwe umama lo, uyamazi umama? Ya, ngiyamazi. Umazi kanjani umama? Sithanda sami lo, umuntu wami mfowethu. Hawu sesmile. Smile mfethu. Umuntu wakho uzokubiza kamnandi kanjani? Umuntu wami. Bhuti lana usisi usibizile la. Kusibizeni kwakhe mfethu kunenkinga ekhona. Cabanga ukuthi uyazi ukuthi ukhulelwe. Siyakubongela ngalapho. Sebenzile indoda. Mfethu manje lana usitshena ukuthi wena usuhambile wayoshada naye, wayomshadisa ngaphandle kokuthi azi. Ngicela ungichazeleke mayelana nalento engitshenwa usisi ukuthi wena senihambe naye ushada. Sohambe wayoshada engazi kodwa futhi ushade naye. Yebo, ngishade naye lo ntombazana. Uyavuma ukuthi ushade naye? Ngathi uyacasha nje ungibhekisela ikepesi emuva ngikubone kahle. Umshadile lo muntu wami mfowethu. Ushada kanjani nomuntu engekho mfowethu? Akhona amalukuzo abantu, yazi mina ngisazi le isiZulu ngiyazama manje, so kungcono ngizokhuluma noma isingisi. Ya akunankinga. Lo muntu ngimshadile kanje. Ngishangana naye kamasho lapha yangisebenzela khona. So lapha na ikhona amalumazi bathi abantu bokufika sihambe angithi. So kungcono ngimtshele ukuthi kungcono ngihambe naye ekhaya lami. Le ikhona indaba lapha abantu bakhuluma kakhulu, so before mhla 30 kungcono siye eMalawi. Yabo, so uthi yena akafuna ukuthi ahambe naye. So mina inkinga ngisaba mina nginayo mina ingane yami izokhula kanjani ngoba ubaba yakekho. Yabo. So mhlambe ngiyacabanga ukuthi ilento yokubizelayo ukuthi sixoxe ileyo ukuthi ngifuna uhamba naye eMalawi. Oh, so wena into oyifunayo kahle ukuhamba naye uye eMalawi ngenxa yokuthi ufuna ukuthi safety yengane yakho ibe right, ufuna ukuhamba nengane yakho. Now inkinga esikuyona njengamanje bhuti la nangibizele yona usisi. Indaba ungavela umtshene mfethu because manje Uyindaba ungishadisile ngenkani ngingazi. yayizwe inkinga ukuthi kephi la. Inkinga ukuthi wena uhambile wayoshada naye ingazi. Kodwa nishadile manje ukwenzephi lokho? Cathi kuyifraud leyo nto le, iyicala leyo nto. Uyakwazi lokho ekugcineni uthi ufuna ukuphephisa ingane yakho. Iphephisa kanjani ingane yakho? Because manje uyifaka enkingeni, ngalahlekela ubaba, ungasuka la uboshwe kwenzeka inkinga nje eziningi. Akekho ukuthi sizoboshwa lapha mfowethu ngoba ekwami lokho. So abangakini bami bonke ngiyatshelile ukuthi siyabuya ngizobuya ndiye umfazi wami. Yabo. So kufuna ukuthi yena ngimina sixoxe indawo ukuthi mase siyahamba yonke indawo ibe right. Yabo. So yena akafuna ukuthi ahambe nami. Inkinga ngiyabona mina ukuthi akafuna uhamba nami. Kusho ukuthi
wena njengoba ujahe yonke lento le vele awunayo ipermit. Ayikhona ipermit lo abantu bathi noma unayo amaphepha noma akekho amaphepha uhambe uvele ngoba umuntu okufika, uyabo. So uzokwenzani manje? Manje wena isinqumo sibonile ukuthi uhambe, why ungamtshenanga ukuthi ongcono uqala ukhulume naye nishade azi, why uvele wabona ukuthi wena enza wedwa lento le? Umfazi wami lo umina, I'm the head of the family, you know, so I have to take all the permissions and I have to talk to her the live and direct because I'm the one of the driver family angithi. But you understand ukuthi she's Zulu yena, right? Yeah, she's Zulu yena. Okay, shuthi njengoba ewumZulu nje kanje izinto ziyalandelwa, like silandela ama-procedure yonke into, konke siyakulandela thina mfowethu. Asivele sigcume. You can't call her ukuthi uvele umbize ngomfazi wakho nje, she's your wife, ngaphandle kokuthi uyovela kubo. Uvelile kubo cha, uvele wahamba nje angithi. So again umfazi wakho lo, you can't say ukuthi wena I'm the man of the house now. Kanjani ungakazi uyovela kubo? Uphona umuzi, umakhela umuzi? Ngiyamuyakhanga umuzi ngoba it's 3 years angithi. So senina 3 years. So ngale ngakini uma senina 3 years umuntu usuke umthatha njengomfazi wakho? Yeah, kanjalo yezeka kanjalo ngakithi. Oh, my sister. Yebo. Nolwazi. Usisa ubhu yezeka kanje ngakithi. Ayakwazi le mhlambe ukhoshiwe ngoba ngimthelile. Angikhohlanga ngishilo ngathi angiyifuni indaba yomshado. Ngakutshela kahle ngathi angifuni ukushada, angikho ready. So ngoba so ingane izokhula kanjani ngoba akekho. Lento ngiyisabayo mina lo. yazi amaphuzu enu omabili right. Ucabangela ingane nawe futhi ukhalela ukuthi angeke ukwazi ukushiya country yakho imnandi nakangaka uhamba uye eMalawi awukazi waya nakhona. But my sister lo mbuzo nje ake ngubuyelela ngakuwena kancane nolwazi nxesi lokho kubiza ngo my sister. Uzokwazi ukuthi umelane nengane if yena echoose ukuthi uyahamba like Angeke ngize ngikwazi umelana nengane ngedwa. Mhlawumbe ungafisa ukuthi kwenzeke kanjani if egcina ehamba yena? Shuthi sizoba nomunye ubaba phela. Ingane yami. Ingane yami izokhula nomunye ubaba. Uzobe ungekho nje. Hawu kanjani ngiyakucela ukuthi sihambe. Ngeke ngize ngikwazi ukuhamba. Ngeke nami ngihambe ngishiye ingane bafowethu. Nami ke kodwa ngeke ngize ngihambe nawe inkinga. Ingane yami izokhula nobaba womunye futhi. Uzokwenza kanjani? Kuzokwenzeka kanjani? Angeke ngiyizwe. Uthini manje sisimuthi ingane izoba nomunye ubaba? Izoba nomunye ubaba. Ngisho kanjalo. Shuthi ngizojola nomunye umuntu. Khona indodaba ekade ngijola naye angifica ngijola naye. Sahlukana ke. Eyakephi-ke yona yangaphandle noma eyala ngaphakathi? Eyala. Manje leyo ndoda icabanga ukuthi izovuma ukuba nengane yangaphandle? Izovuma. Kade ngicenga vele ukuthi asibuyelane ngangafuni seyazi futhi ukuthi ngikhulelwe. Ngamtshela ukuthi bayahamba vele lapho. Yathi ayina inkinga. So ucela ubuze nami mfowethu lapho yana uthi ikhona enye indoda ujola nayo before mina angithi? Khona. So ubani ukumithisa manje? Wena bengihlala nawe mase. Uyena uzovuma kanjani ingane yomuntu wangaphandle ukuthi uzokhula nayo uzovuma kanjani lo? Ingoba ungithanda mina nje. Indoda kanjani mfowethu lo? Indoda kanjani? Mhlambe uyena okumithisayo. Akuyena ongimithisile, wena ongimithisa. So uyena uzovuma kanjani ngoba ingoba wena uyahamba vele phela. Ngiyahamba ngisho ngizohamba nawe. Ube vele ngithanda phela. Wena uthi uyangithanda ngithi? Ngiyakuthanda manje inkinga ngeke ngize ngikwazi ukuhamba nawe. Imake mfowethu. Uzushada uyenze kanjani lento le? Le mshado. Ukuthi uzushada engazi wenze kanjani? Sizoshada mebuye. Sizoshada mebuye lapha. Ngoba la siyabaleka kanje. Yabona ukuthi abantu akafuna ngathi abantu angaphandle angithi. So kungcono sihambe lento le izoyilungisa mase yabuya. Uthi izophinda sibuye ukuthi ilizwe lawo bayalungisa kanjani angazi mina. Yabo so izophinda sibuye. Sizoyilungisa leyo into yomshado. So manje uthi ukhona umuntu ujela naye before mina. Mhlambe uyena ummithisa. No angithi uyasho phela ukuthi
yilo muntu owakhishwa uwena, wafika wena wamyeka umuntu wase wathandana nawe. So angicabangi ungabe ne-stress kakhulu saleyo nto. Uyabona inkinga ngiyibona mina lana ingane yami. Yeah, ivele ingane yami ngiyafuna ukuthi ikhule ibuke ubaba wakhe ukuthi ubaba wakhe. Izokubuka ukephi wena? Kungcono ngihambe nayo izongibuka ngikhona. Uzohamba nayo phela ikokozalo ingane isesiswini. Uzohamba nesisu sami. Kodwa sizinani niyabona kodwa into eniyenzayo kodwa into ekumele sizilungise kodwa. Angithi sifuna imali nje. Hawe. Manje mfethu uyabona ngiyabona ukuthi awungitholi kahle mfethu. Manje uyazi ukuthi lento oyenzile i-fraud, right? Yeah, ngiyayibona ke lento i-wrong le. Manje ucabanga ukwenza njani? Lana mfethu. Ayikho lento engizokwenza lana mfethu manje. Because mfethu ulalela yabo. Sabantu yabo egcineni. Yabo even kwayilento leyo ukuthi niyaphuma niyahamba yabo niyaxoshwa. Ayikho right if yenzeka kumuntu esaziyo ukuthi uze la ngendlela e-right and ukwenzeka kwayo yonke lento asisho ukuthi anibona abafowethu nabafowethu sabantu sonke siyaphila ndawonye but yabo manje umusu uqala uphinde futhi uzokwenza ubugebengu lobugebengu ihlezi isikhala ngabe ubugebengu ukuthi ungavela usuku uyoshada omunye umuntu ngaphandle kokuthi azeni ukuthi umshadile and ekugcineni uthi wena ubhekelela ingane yakho kodwa yabona ukuthi kuyamosheka njengoba uthi ubhekelela ingane. So manje ke kuzomela silungise leyo nto ke. Wena na into ezokwenzeka. Wena masisuka la sihamba nawe uyosikhombisa okokuqala la khona owenze khona le certificate zakho zokuthi ushade lo muntu lo. Ngokungemvume because manje anivumelananga naye okusho ukuthi kwaye lapho yenze khona lento le bagangile kumele sibathole kwabona ukuthi obani abenza leyo nto. Sikwazi ukuthi sinqamule zonke lezo zinto lezo kwaye lawo maphepha lawo into engekho leyo because yabona bafu mfethu intombi yomZulu le. Yeah, ngiyayazi lento leyo. Ukuze ukwazi ukuthi ulungise izinto kumele uyovela kubo uyocela isihlobo esisha kubo. Awuvele nje usuku ukuthi hayi ngoba sesithandene 3 years sekumfazi wami loya. Ngoba nina akasangitshelanga ukuthi into yenzeka kanje kanje. Akaze kutshena. Akasangitshelanga leyo nto. Sisi 3 years wonke uhleli nomuntu awumxoxeli ukuthi wena thina siphila kanjani. Hayibo uyazi yena ucabanga ukuthi ngavela thatha umuntu mahala nje ahambe naye. Khona umuntu ongazi akekho umuntu ongavela suka thatha umuntu kanti umuntu uphuma ke phuma esihlahleni yini. Uzokhokha vele ukuthi uzokhokha anginankinga singahamba. Ukuthi ngeke uzokhokha ngeke ngiye ndawo nawe. So nizokhokha kanjani ngoba? Uyezwa. So nizokhokha kanjani ngoba le i-3 June seduze lana mfowethu. Uyabona namhlanje mthiyaka bani? Namhlanje mthiyaka 24. So ngizoyithatha le imali mina. Imali ngiyikhipha mina ngizokhipha ukuthi kungcono sigibele siphumelana sihambe eMalawi transport lo ndezinye izinto zokwazi ukuthenga. Mina ngizoba neshow kangakanani ukuthi uzophinda ubuye uzokhokha. Sizobuya sonke angithi. Uneshow engakanani yalokho? Ngineshow usebenzini wami uzoqhubeka. Uzoqhubeka ukephi? Kuthiwa isikhathi singakanani kushiwo? Mhlawumbe zizothatha 1 month. So lawa abantu bazelungisa ngakanani le ilizwe labo? Mina ngizohamba 1 month ngizohlala kini. Kwami. Ekhaya bazothini? Sizokhuluma nabo laba abantu. Bazovuma ucabanga? Angazi kungcono sizokhuluma nabo lapha mfowethu. Okay, bengicabanga la my sister because uke washo ukuthi uyamthanda. Mhlawumbe maningakwazi uyasho futhi ukuthi awunankinga ningahamba mengavela kini. Into esingayenza ke singasiza ngayo ukuthi mhlambe sithole ithuba sihlangane sonke sikwazi ukuthi siye kini. Noma nilungise kukunini ukuthi uzosidinga. Sikwazi ukuthi siye kini kuyokhulunywa leyo nto. Sizwe ukuthi yena amandla akhe mangakanani iyiphi into angakwazi ukuvela ngayo. Zimbili izinto yokuqala lengibalayo. Eyesibili bafu nawe kumele uyizwe. Sisi zingake inyanga? U6. Inyanga zo6. Inkinga kabantu abafani mhlamba angazala ngeyesi8 mhlamba ngaba yesi9 kodwa yabona ukuthi kusanezinyangane ezisasele la okusho ukuthi mfowethu ungakwazi ukuhamba uye kini uphinde ubuye
ubuye ingane ingokubi khona yabo. Inkinga manje asinayo isho nathi ukuthi nizohamba isikhathi esingakanani, lento nawe ne-stress sayo uyayibona leyo nto. So indlela yokuxazulula lento mina engiyibonayo njengamanje ukuthi asitholeni indlela yokuthi sihlangane nomndeni wakho, my sister, wena bafu. Mawusuka manje hlela izinto zakho mfethu, kodwa before uhlela izinto zakho siyalapha la ufike wenza khona ukuganga cause kumele siyobabamba laba abagangile lapha. Lento abayenzayo ukushadisa abantu ngokungemvume iyabheda, kodwa kumele uyokhokha. Ayiwukho umndeni, ngicabanga ukuthi i-South Africa iyonke akekho umuntu ovela asuke nje avumele ukuthi ingane yakhe ivele isuke ihambe iye emazweni ithathwe umuntu wesilisa angakhokhanga lutho. Ubwesi kakhulu-ke wena usuze uzithwele lo muntu usuze wamumethisa, yabo leyo nto. So bese ngakubizelanga la kuzoxabana nawe or kuzoku-expose, besifuna ukulungisa intokazi le ikhombisa ukuthi ikuthandile phela, wena wenza iphutha, wenza into erongi kakhulu. Kumele ukuthi leyo nto ilungiswe mfethu. Ngiyakuthola mfethu. Khona mhlawumbe usafisa ukusho before sikudedene? Anginako ukubuza mina. Le nto ngicabanga laphayana ile ukuzana ukuthi ukhona lo mjito ujola naye before. So azobuya kanjani? Wasebenza-ke wayibala leyo, cishe ngayilibala. Mase le ndaba lena alo mfulo othi ukhona, ngempela wena uzoyimisa kanjani-ke manje lo uthi uzobuyela kuyena cause uyamuzwa nayo ukuthi uyakhala manje? Phela bengizobuyela kuyena ngithi vele yena ekhaya ngenzanga lutho, ubezohamba ngishiye, ngizohlala ngithi ngenzeni. Besizobuyelana ngoba vele uyancenga ukuthi ufuna ukuthi asibuyelane, bengizovuma-ke mese ehambile ukuze ezokwazi ukuthi angisize ngengane. So wena uyajabula mina ngiyahamba, mina uyajabula? Akukhona ukuthi ngiyajabula, ngithi ngizobe ngenzela ingane. So wena urinda mina ukuthi ngiphume lana ngiye emakhaya ubuya nomuntu wakho angithi? Okay, hamba kuyokhokha ekhaya sihambeni sonke. Sizokhokha kanjani seduze lana umshaka 30 mfethu? Okay, ngisho ukuthi hamba-ke ngisale-ke ngizosala naye. Uyabona le ntombazane, so manje mfethu ngiyacela ungisize mfethu lana. Shabe uyangifebela lo ntombazane. Ngiyakufebela kanjani? Hayi akufebeli mfethu. Ashangana kanjani lawo abantu no ex wakhe, uboyfriend wakhe ex? Ashangana kanjani ukukhulumisana lento le mina ngiyahamba? Asixabananga phela, siyaxoxa sixabananga. Kodwa-ke nawe uyayibona lento ukukhuluma nama-ex cause ekugcineni sekuze kwafika ekuthenini manje hey ngifuna sibuyelane, kukhulunywa ne-ex. Kodwa ngithi manje uyabona ukuthi uzongisiza khona enganeni yakhe. Angithi yena uzobe ngekho? Uzoba ngekho kanjani ngoba ngiyahamba nawe, uzoba ngekho kanjani? Webuthi uyabona lento le hayi. Uzohamba nami? Ashangana kanjani lawa abantu bakhulume ukuthi hayi kungcono uyahamba, mina ngizobuya ngizokusiza le ingane ngeke ishuphike. Hayi no, ngiyena ngokusho senike nahlangana nakhuluma leyo nto. Asikazi sihlangane besikhuluma efonini. Naze nakhuluma indaba ukuthi uyahamba. Ngamtshela wabuza ukuthi umuntu akuhamba nini ngoba phela wale wayengibuza. Ngamtshela ngathi uzohamba vele. Wabuza ukuthi unawo amaphepha, ngathi angazi, akunayo isho ukuthi unawo yena amaphepha. Wasebuza ukuthi ingane lo ithola uzoyenza njani. Ngasho ukuthi ngizoyigcina, ngeke ngize ngiyikhiphe ingane because sisesikhulu. Wathi akanankinga yena ukhona noma yini ngidingayo uzongisiza. Hey. Babukeli. Lolu daba lolu luyinkinga futhi alona inkinga futhi cause lizolungiseka siswami, njengoba ufuna ukuthi sikulungisele sokulungisela. Manje lobavu nayo seyasicela la ukuthi simsize. Kodwa-ke njengawe-ke soqala ngawe mayisiza-ke sikusize, sobona ukuthi sigcinaphi mfethu. Lokhu engikushilo ikona engicabanga ukuthi ikona kuzosiza kakhulu, naye makuwukuthi uyimisele kuzomela ukuthi siye kini. Nawu uJuni kusasa nje, nawu uJuni kusasa. Uyasebenza bafa ngithi? Ya ngiyasebenza bafa. Okay, hayi yabona-ke mfethu, izodingeka iy'nkomo, odingeka uhlawule, bayokufuna into abakufuna zona mfethu and bazosifuna nawe. And kumele wazi bafa ukuthi angeke kube lula ukuthi bakuvumele ukuthi uhambe nengane yabo, kodwa yona mayithatha isinqumo yona yathi iyavuma.
angeke bakwazi ukuyiphoqa ukuthi ingayilapho. So cela ukuthi uthandaze ubulungise into zakho kube right mfethu. Bengicela ukuthi mfethu umthathe sizoxhumana nawe mfethu before uhambe, sohamba sonke mfethu. Ngicela ungayi indawo, umbeke kahle bafu. Ngokuthola ngafo. Sure. Mfethu insini. My sister. Ngiyakubona mfethu ukuthi ngisho ihamba umbuka kamnandi mfethu, uyamthanda. Ngiyamthanda. Hayi mfethu. Kuzomela ukuthi sizame ukuthi silungise lento, kodwa-ke mfethu yabona nawe isimo esikusona manje ukuthi kunzima kanjani. Ukuthi soyilungisa kanjani. Unayo imali? Ngikuzwa ukhala ngemali uthi hayi. Nje akanayo imali. Ngeke asabe nayo imali ukuthi ahambe ayokhokha. Manje na-ke phela makuwukuthi kuyanjalo cause asikwazi ukuthi singaze siyongena kini siyomfaka kini bayoze bamlimaze, ngisho ukumlimaza umuntu wangaphandle aphinde futhi efike. Bayazi kona ngaye kini? Bayazi. Bathi ekhaya ngaphumba ngekani ngahamba ayohlala naye. Bangangikhulumisi kodwa sebe-right sebeyangikhulumisa manje. Kodwa nje imali angeke azabe nayo imali enough ukuthi ahambe ayokhokha. Ngisho yalokho ngeke ngiphangishane nomuntu 3 years ngingazi iphakethe lakhe, ngiyalazi iphakethe lakhe. Hayi kuyazwakala, kodwa-ke okwenzakalile namhlanje khona okukusizile, khona inqubekelo ebona phambili. Bukhona. Alright, lana-ke into emele ihlezi ihamba phambili kakhulu. Ngiyajabula futhi ukuthi kwakuwena iyona into ehlezi ihamba phambili. Ingane lo oyithwele manje iyona into ekumele uhlezi uyicabangela, senzele yona konke kuhambe kahle ngendlela e-right. So inizama ukuyeka labantu mfethu. Bafethu niyasiphoxa. Ngeke ngaba nemali, anginayo imali nini. Hayi ukuthi asinayo imali thina siyakoloza. Okay, anisiphi-ke bona bayasipha ngendlela esifunayo imali. Kuyazwakala my sister. Babukeni. Ngicela ukuluvala lolu hlelo lolu. Cause manje kunendawo esamele siyiphuthume, kunento esingithinte kakhulu la ukuthi kunabantu la abenza izitifiketi zemishado ngendlela engaqondakele, kusamele siyoqala kubona sithi ukubaqondisa kancane. So cela ukuthi sibonane next time. Siyabonga ngokuthi nibe nathi nokusupporta ngaso sonke isikhathi.